Mini Sabata, I bend the one soil. Sizobulang at Tabula 130 in courses of Panorama. Si oh, tiene la paz.
Asibonge. Amen. Isihloko sale nkonzo namhlanje sithi indaba kaNkulunkulu iyimfihlo kwabantu. Kunenkulumo kaMfundisi uBiyela wamaKrestu engiyithole eTikTok. Ibingihlasela ngokushumayela kwami. Angimazi lo mfundisi, kodwa ngiyabonga ukuthi noma engihlasela akazange wangithuka noma wangeyisa. Ubonisile ukuthi ungumfundisi ngempela. Le nkulumo yalomfundisi ihamba kanje. Kukhona iphutha elikhulu elenziwa ubaba uMpanza. Ubaba uThabekhulu webandla lamaNazaretha. Kunephutha elikhulu alenzayo. Okubalekile ukuthi siqondise uma ngabe kungenzeka. Uma ngabe mhlawumbe esenazo izindlebe zokufa. Ubaba uThabekhulu. Ubaba uThabekhulu okokuqala nje ubaba omdala kabi. Esimhloniphayo njengomuntu esimazi kudala eshumayelela ibandla lamaNazaretha. Ubaba uThabekhulu unomkhuba ukuthi ethi ufundisa amaKrestu ukuthi inkosi uJesu kumele ukuthi siyikhonze kanjani. Ubaba uThabekhulu akuyena umKrestu, akasona isikhonzi senkosi uJesu. Iqonde ukuthi akaze ayemukele inkosi uJesu njengenkosi nomsindisi empilweni yakhe. Ubaba uThabekhulu akashumayeli izindaba zombuso kaBaba uNkulunkulu egameni likaJesu. Ukhonza ushebe, ugcina lapho nje usikhonzi sikashebe. Kodwa manje ubaba uThabekhulu ubhizi ufundisa amaKrestu ukuthi uJesu kumele amkhonze kanjani. It doesn't make sense at all ukuthi uzothi wena ungaphandle kwesibaya sikaKrestu, ungaphandle lokhu kwangempela, kodwa ufundisa abantu abangaphakathi esibayeni sikaKrestu ukuthi indlela yokukhonza uKrestu iyona yini. Ba-wrong ngale ndlela abakhonza ngayo. Ubaqondise ukuthi ningenzi kanje, yenzani kanje. Ube ungekho esibayeni soKrestu. Does it make sense? Hayi ngoba mina njengosohlangothini lwami
impela hhayi ngoba ngilwa nobaba uThabekhulu. Ubaba uThabekhulu siyamazi nje ukuthi uyiNazaretha. Ubaba uThabekhulu ukhonza ushembe. Umehluko nje mhlambe ngaye phakathi kwalana amanye amaNazaretha ukuthi yena uyiNazaretha leli eselawahlubuka lamaNazaretha esiwajwayele esiwaziyo thina. Ngamanye amazwi uyiNazaretha leli eliwumhlamba eliwumhamba yedwa. Kodwa ubaba uThabekhulu akaze ashintshe ukuthi ukhonza ushembe. Engawashintsha mhlawumbe amabandla abagxeke abanye abaholi bamaNazaretha. Kodwa yena akazesho ukuthi akasamkhonzi ushembe. Ubaba uThabekhulu uyisikhonzi esikhulu sikaShembe. Kodwa manje okumangazayo ngaye ukuthi abe busy athi uyafundisa, ufundisa amaKrestu ukuthi uJesu ukhonzwa kanjani. Aze asho agxeke nezinhlumayelo ezibalulekile zomphostoli Paul. Umphostoli Paul isikhonzi esikhulu sikaBaba uNkulunkulu seNkosi uJesu. Umphostoli Paul uyena owenze amabandla amaningi eshumayela ivangeli egameni leNkosi uJesu Kristu. Futhi nje umphostoli Paul uyisebenzi esisebenze sabadlula bonke abaphostoli beNkosi uJesu uKristu. Kodwa manje ubaba uThabekhulu yena uyazichitha izincwadi azibhalayo. Uyazichitha izimfundiso zomphostoli Paul. Thina iyodwa into noma kukodwa ukukhuluma esikulindele umuntu ongayena umKristu nongayemukele iNkosi uJesu njengenkosi umsindisi. Into esiyilindele kulabo izo lezo zinkulumo esizejwayele zokuthi ukhonza belungu, izingqondo zenu zi-brainwashed ngoba nakho kuwumlungu. Nikhonza umuntu omhlophe ngenxa yokuthi you-are colonized ezingqondweni. Silindele lezo nkulumo ezithi ngeke thina sikhonze iBuddha. Thina singamaZulu thina. Sifuna uNkulunkulu wethu thina amaZulu. NoNkulunkulu wama-Afrika. Ngoba thina singamaZulu. Konke lokho kwemukelekile kumaKrestu. Lezo zinkulumo ezinjalo zamukelekile uma zikhulunywa umuntu ongeyena umKrestu. Zilindelekile, zemukelekile. Ngoba onke lawo mazwi uma usuwaqoqa aqonde into eyodwa ukuthi uJesu akayona inkosi yakhe. Manje ubaba uThabekhulu uthi chabo uJesu uyiyo inkosi. Kuphela nina amaKrestu nimkhonza wrong uJesu. Kufanele asifundiseke ukuthi simkhonze kanjani. Uyasifundisa ubaba uThabekhulu ukuthi mkhonzeni kanje kanje. Ayikho inkulumo ephuphe njengenkulumo enjengaleyo kunoma imuphi nje umuntu ongena umKrestu. Ungaphandle kwesibaya sikaKrestu kodwa ufundisa abantu abangaphakathi. Abantu abamukele iNkosi uJesu njengenkosi nomsindisi. Ubafundise wena ungeyena umKrestu. Wena kodwa uthi uyabafundisa ukuthi uJesu awamkhonze kanjani. Hayi nina amaKrestu niyabheda. Nina amaKrestu uma ngabe nifuna ukuba ngamaKrestu ngempela kufuneka nigcine amaSabatha. Kusho umuntu ongeyena njalo umKrestu. Uma ngabe nina
niyiqiniso ukuthi ningamaKristu kufanele nigcine amasabatha ngoba inkosi uJesu yayiligcina isabatha. Futhi uma ngabe nina kuwukuthi nikhonza uJesu ngempela kufanele nihambe ngezinyawo nishumayele nibhuqile ngoba kulotshiwe ukuthi onke amadolo ayoguqa egameni lakhe. Kusho umuntu ongaphandle kwesibaya sikaJesu akazi ukuthi njengoba ungaphandle nje kwesibaya sikaJesu awazi wena ukuthi thina amaKristu le ndlela akhonza ngayo amaKristu manje indlela ayithatha abapostoli ababehamba noJesu besesenyameni. Ngoba noma ungalifunda uliqede nje iBhayibheli ngeke uzwe ukuthi uJesu endaweni ethile wake washumayela eguqeni. Engabe mhlawumbe abapostoli bakaJesu bathi beshumayela umpostoli thizeni kaJesu washumayela eguqeni endaweni ethile. Kungekhona-ke ukuthi siqonde ukuphikisana nokuguqa. There is nothing wrong ngokuguqa. Ngoba phela ayikho into ongaphikisana nayo ngokuguqa ngoba umuntu usuke eguqile ngamadolo akhe. Uma ngabe bezibonele bona ukuthi baguqa, there is nothing wrong. Nasembhalweni akukho lapho kuthiwa ku-wrong ukuguqa. Kodwa ngiqonde ukuthi thina amaKristu le ndlela esihamba ngayo siyamukele ezandleni zikaKristu, siyimukele ezandleni zabapostoli. Kunye kuphela lapho inkosi uJesu kuthiwa yaguqa khona. Ingalesi sikhathi yenza inkonzo yokuvalelisa, igeza izinyawo kubafundi bayo. Ilapho kuphela okuthiwa yaguqa khona. Ngiqonde ukuthi nje bakithi ayikho into ephuphe njengokuthi uthi ungewuyena umKristu uzazi kahle ukuthi wena awuyena umKristu, kodwa ufundisa abantu abangamaKristu abamamukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Ubafundisa ukuthi lowo Jesu wenu mkhonzeni kanje. It's totally wrong. Amen. Eziningi zalezi izinkulumo zikaMenziwa angazi ukuthi uzikhathele izinkinga zayo. Ngicabanga ukuthi zisuka engqondweni yakhe ngoba e-NCG siguqa kuphela uma sithandaza. Lezi izinkulumo zikaMenziwa ngizoziphendula ngokuchaza ivangeli engilishumayelayo engibona sengathi akaliqondisisi. Usheshe wahlaba into ongayazi. Kuyiqiniso ukuthi mina ngiyinzalo yamaNazaretha futhi ngingumNazaretha. Ngangimshumayeli ngaze ngaba umvangeli ebandleni lamaNazaretha asohlangothini lasebuhleni. Kodwa ngaphuma ebuhleni ngo-2010. Leli bandla lisaholwa ubaba uThixo. Angaze ngibe ngaphansi konyazi. Nezimfundiso ezikhona njengamanje ngokuNazaretha ziphambene naleli vangeli elishumayelayo. Mhla ka-4 kuJanuwari 2010 ngisengumvangeli ebuhleni. Kwathi ekuseni sengigqokele ukuya emsebenzini nginomanqimane. Sabona ingilosi esasingaqali ukuyibona. Uhlalekile. Isibhuqe phambi kwethu. Yabe isithi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga leli. Uthi angikutshele umakhele indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke libandla.
kuleli bandla uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Leli vangeli uyolithathela eBhayibhelini nasezitabelweni zamaNazaretha. Uyovuselela izimfundiso zomprofeti u-Isaya Shembe efundisa amaNazaretha ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Amen. Mhla ka-26 March 2011 sengaphuma ebuhleni, ingilosi yafika futhi ukuzongigcoba njengomfundisi obekelwe ukufundisa ngomthetho kaJehova owawuletha kubantu ngoMose. Lapha kithi wawuvuselela ngomprofeti u-Isaya Shembe. Ithi-ke ingilosi kimi, ubaba ilanga uthi uyabonga wonke umsebenzi owenzele uShembe namaNazaretha. Kodwa manje usuthunywa ukuthi ushumayele ivangeli ngendlela eyiyo yokukhonza uJehova, njengoba lalifundiswa nguMose lavuselelwa ngumprofeti uShembe. Amen. Kodwa ukuthi ngikhonza uShembe kululimi engakaze ngikhulume ezintumelweni zami. Angazi-ke ukuthi umenziwa lokho ukuthathephi. Umenziwa ngimnika lencazelo eqondile yokuthunywa kwami ukuze ayiqonde indlela engithunywe ngayo. Lapho-ke njengamanje ivangeli engilishumayelayo alikho ngoShembe noma ngoJesu, kodwa lingokugcina umthetho kaJehova noma uYahuwa. Ngiyagcizelela ukuthi ngithunywe ukuvusa ibandla likaJehova owalishiya emhlabeni ngoMose. Kithi lavuselelwa ngumprofeti u-Isaya Shembe. Ngicela noma ubani engadideki kulokhu. Engikwenzayo ukuthi ngiqondise ukuthi uma amaNazaretha noma amaKristu ethi angaphansi kwenkolo kaJehova ayazilandela yini izimfundiso zikaMose ngokukhonza uJehova. Lelo ligunya engalinikwa ezulwini mhla kuthiwa angivuse inkolo kaJehova. Angazi noma umenziwa unayo yini inkinga ukwenza engikuthunywe ukuba ngikwenze. Noma ungafunda zonke izintumayelo zami njengoba zivela kuFacebook kusukela ku-2013, ngikhuluma ngokukhonzwa kukaJehova kuphela. Kodwa bese ngicaphuna ezimfundisweni zikaJesu noShembe. Ngiyayiveza futhi imisebenzi kaShembe njengesithunywa sasezulwini, njengoba namaKristu ekwenza lokho ngoJesu. Ingilosi yasifundisa ukuthi uJesu noShembe bayizithunywa zikaJehova. Ilelo vangeli engilishumayelayo. Inkinga ekhona ukuthi iningi labafundisi bamaKristu abanalo ulwazi olutheni ngale nkolo abayifunza isizwe simnyama. Okuningi enkolweni yobuKristu kuphambene nomthetho kaJehova, lo nawo amaKristu athi akholwa kuyo. Ukuba amaKristu ayakuphika ukuthi uJehova unguNkulunkulu wawo, ngabe angizihluphi ngokubaqondisa enkolweni yabo, njengoba ungeke ungizwe ngiqondisa ngeHinduism
noma ngebhokisi. Inkinga yenu menziwa ukuthi anilwenzi ucwaningo ngento eniyifundisayo bese nizama ukuvala umuntu owenze ucwaningo ngale nkolo ukuze efundise abantu bakithi ngenkolo engenabuqili obakhiwe ngabezizwe ukuze sihlale sizigcila zakhe. Mina ngatshelwa ingilosi ukuthi amaJuda yithina abantu abamnyama. Kodwa akuzange ukuthi ngoba ingilosi isho njalo ngase ngishumayela lelo vangeli. Ngaqala ngenza ucwaningo olunzulu ngalokho kusho ingilosi. Sengilwenzile ngathola ukuthi ingilosi ibiqinisile. Lonke lolu lwazi ngaluthola ezincwadini zomlando wenkonzo ezibhalwe yibo abamhlophe. Abaningi babo abangamaKrestu. Namanje-ke menziwa kumele nifundise ukuze nibe nesiqiniseko ngenifundisayo. Akumele sidukise isizwe sakithi. Namuhla ngizoninika umlando oqondile ngale nkolo kaJehova kusukela entabeni yaseSinayi kuze kube namuhla. Inkolo kaJehova ebizwa ngokuthi inkolo kaMose yafiswa nguJehova kubantwana bakwa-Israyeli entabeni yaseSinayi cishe zingu-6 enyangeni kaSilvan okusekupheleni kukaMeyi ngo-1446 BC. iJudaism, iChristianity, i-Islam nobuNazaretha lezi zinkolo ezikhonza uNkulunkulu oyedwa ogama lakhe nguJehova. uJehova kuDuteronomy 28 kusukela kuvesi 15 wabe ekushilo ukuthi uma bemhlubukile abantwana bakwa-Israyeli bangahambisa ngezimiso zakhe uyokhipha isiqalekiso sokuthi bahlupheke nezizukulwane zabo bathunjwe yizo zonke izizwe. Abantwana bakwa-Israyeli namakhosi abo inkolo yabo ababephila ngayo ile nkolo abayinikwa nguMose. Kodwa emva kokubusa kwenkosi uSolomoni umbuso wakwa-Israyeli wehlukana kabili. Izizwe ezilishumi zaba ngaphansi kombuso owawubizwa ngokuthi umbuso wakwa-Israyeli. Kwathi izizwe ezimbili zaba ngaphansi kombuso okuthiwa ngumbuso kaJuda. Abantu bakwa-Israyeli bamhluka uJehova base behlaselwa izizwe eziningi bagcina ngokuthunjwa ngama-Asiriya wabe usuyaphela umbuso wabo. Umbuso kaJuda waba khona iminyaka engu-150 sewaphela umbuso wakwa-Israyeli. Ngo-6 AD uYeshua onguMesaya wazalwa kwaJuda ngunina uMariya noyise uJosefa. Igama lokuthi nguYeshua waliqanjwa yingilosi. Enkolweni kaJehova akaze abe khona uMesaya obizwa ngokuthi uJesus njengoba ubuKrestu sekunoJesus Christ. Enkolweni kaMose mathathu amahlelo noma amabandla ayekhona ngesikhathi sikaYeshua. AbaFarisi, abaSadusi namaNazaretha. uYeshua wayengumholi wamaNazaretha. Ngoba
Emva kwaYeshua cishe ngo-51 kuya ku-52 AD, uShawule owayekade ebulala amaNazaretha, hhayi amaKrestu, waba ngumNazaretha, okwagcina kunguye umholi webandla lamaNazaretha. Bheka uMathewu 24:5. Njengegama elithi Yeshua elaqedwa ngamaRoma baqhamuka noJesus, nebandla lamaNazaretha amaRoma aliqeda kwasekukhulunywa ngeChristianity. UYeshua owabethelwa ngamaJuda cishe ngo-33 AD, emva kokuvuka kwabafileyo, wathi ivangeli lakhe alishunyayelwe ezizweni zonke. Emva kwesikhathi abafundi bakaYeshua bajoyinwa nguShawule, lo amaKrestu asethi nguSawule. Ngempela abafundi bakaYeshua baphuma eJerusalema boshumayela kwabezizwe ngenkolo kaMose, njengoba yabe ishunyayelwa nguYeshua. Kulaba bezizwe kuhlanganisa amaGriki namaRoma. Kwakunenzondo enkulu phakathi kwabezizwe namaJuda, yize besenkolweni eyodwa. AmaGriki namaRoma awahlukumeza kakhulu amaJuda. Ubofunda incwadi kaMakhabhisi ekhona kwamanye amabhayibhili. Umbuso wamaRoma owabulala amaJuda amaningi kusukela ngo-66 AD kwakunguNero, okwathi ngo-7 AD impi yamaRoma eyayiholwa nguJenene Titus yabulala amaJuda acela isigidi. Amanye abalekela eWest Africa, amanye anqamula ugwadule aze azofika eMzansi neAfrika. Njengokusho kaJehova kuDuteronomy 28 kusukela kuvesi 15, amaJuda amaningi abazigqili adayiselwa amazwe amaningi ase-Asia nase-Europe. Njengokusho kwababhali, kwakunenzondo enkulu phakathi kwabezizwe namaJuda. Lapha sicaphuna uDr. Kotze ongumKrestu kwincwadi yakhe ethi Come Out of Her, My People, lapho echaza kanje: abezizwe babemfuna umsindisi, kodwa hayi lo oliJuda, okwakunguyeshua, ngoba babewazonda amaJuda, bemzonda noNkulunkulu okwi-Old Testament, lo obizwa ngokuthiwa uJehova. AmaRoma ayengamfuni. UDr. Kosa ukuchaze kahle ukuthi enkolweni yamaRoma okungubuKrestu, le nkolo yayingamfuni uYeshua noJehova. Esikhundleni salokho basebezakhela owabo umsindisi ongumGreki, lo namuhla esimbiza ngokuthi uJesus noma uJesu. Yikho-ke igama likaYeshua nelikaJehova lingaveli kweNyw Testament. Kodwa uma ubuza amaKrestu ukuthi layekelwani igama likaYeshua kwasekuba nguJesus, nokuthi lakhishelwani igama likaJehova kweNew Testament, abanazo izimpendulo eziqondile. Ngeke omunye ngakutshela lokho, omunye utshele lokho, omunye utshele lokho, ngoba abazi. Iqiniso ukuthi bachitha uYeshua ongumJuda basebezakhela umsindisi wabo.
lokho kwenziwa amaRoma. Kodwa ngoba sinqotshiwe, abezizwe base bakha umsindisi wabo ngomlando womsindisi wethu. That is very important. Abantu abamnyama kufanele bekwazi ukuthi uJesu wakhiwa ngomlando kaYeshua. Uthi-ke umenziwa angithuka ngibukele inkolo yethu iditselelwa phansi ngabezizwe. NjengomNazaretha osebandleni likaYeshua, kufanele ngiwuqondise umlando wenkolo yakithi. Ngabezizwe abaqhamuka negama ngesiLathini elithi Isis, okuligama lesithixo sabo, kodwa okwagcina sekufakwa uJ sekuba nguJesus. Emva kwesikhathi ngo-325 AD uConstantine wasungula inkolo yamaRoma eyabizwa ngokuthi iChristianity. Sekukhona ubuKristu, inkolo kaJehova uConstantine wayiqeda ngamaCrates ahamba kanje. Ngiyafisa ukuthi amaKristu onke eyazi leyo nto ukuthi inkolo kaJehova yaqedwa uConstantine ngamaCrates. Hayi ukuthi kuqhamuke abantu abangazi lutho bese bezosibhedlela, ufuna into abangayazi. Ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru okuyiki. Ngichitha nayo yonke imikhosi yamaHebheru, iminikelo, imithandazo, injongo, ukuzila, ukuzingcolisa kanye nokudumisa kwabo. AmaRoma akuchitha ukudumisa kwethu esikunikezwe nguJehova. Lokho kwachithwa ngamaCrates. Ukuzila kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha nenkolozo, amahubo nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Akufanele ukuthi amaKristu efunde incwadi yamahubo. Akufanele ukuthi amaKristu efunde izaga. Akufanele ukuthi amaKristu emathempelini, ngoba umsunguli walenkolo wakuchitha lokho ngamaCrates. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kulenkolozo yamaJuda, noma ukutholakala ngidla namaJuda, noma ngenza imikhosi kanye nabo, noma ngandlela thile kukhulunywe nabo ngasese, kuphikiswane noma kugxekwa inkolo yobuKristu. Kunalokho, uma kukhona ukukhuluma nabo, kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda okuyinkolo kaJehova. Lokho kwakhulunywa umsunguli wobuKristu kwaba kwiCrete, kodwa manje abantu abamnyama bakwazi lokho. Uma mina sekufanele ukuthi ngikuveze ngoba ngenze ucwaninga ngenkolo yonke, bese kuqhamuka amaKristu ethi emphikisa ethi angingakuhleka, ngoba ngifuna ukubatshela ukuthi inkolo yobuKristu ihamba kanje, inkolo yobuKristu yasuka kanje yajika kanje. Uma eke waba khona otholakala enza lokho noma yimina uqobo, ngiyacela isiqalekiso sikaKhayini noma isifo sobulepheni bukaGahazi sivele sehlelekile ngaso leso sikhathi, noma nhloboni yesijeziso sokwephula umthetho, ngiyasemukela njengesingafanele.
kanjalo futhi mangingamukeleki nasezweni elizayo, esezweni elizayo likamoya, nomoya wami ulahlekelwe usathane nombuso wakhe. Amen. Niyayizwa ikhidi yamaKristu ukuthi imi kanjani kumuntu okhonza uJehova, ukuthi lowo muntu kufanele ebulawe, evume futhi ukubulawa, azi futhi ukuthi noma sefile ngeke ezulwini, ngoba nje ekhonze inkolo yamaJuda okuyinkolo kaMose, okuyinkolo kaJehova. Manje-ke inkinga ukuthi amaKristu ayaye athi uJehova uNkulunkulu wawo, kodwa engazi ukuthi abasunguli bale nkolo bamchitha uJehova nemithetho yakhe ngokusobala. Uma amaKristu esakhonza ngokulandela lamaCreeds, amaRoma, ayamchitha uJehova ukuthi uNkulunkulu wakhe. Bazothi abasawalandeli amaCreeds, kodwa ngizokwenza ubala. Ngike ngezwa omunye umfana obephendula imibuzo ngeBhayibheli ethi asiligcini iSabatha ngoba singayiwo amaJuda. Uma singayiwo amaJuda singamaRoma, ngoba inkolo yamaRoma eyachitha iSabatha. Kodwa umthetho weSabatha umthetho kaJehova owabakhona kusukela kuGenesis, engakabe bikho amaJuda. Nanka amazwi eCreed yamaRoma eyayichitha iSabatha. Fanele amaKristu eyazi lento ngoba bavele beqhamuke nezinto abangazazi. AmaKristu engenzi ubuJuda egcine iSabatha, kodwa kufanele asebenze ngalolu suku, kodwa bahloniphe usuku lwenkosi uBhali okuyisona, otholakala engasebenzi ngalolu suku lweSabatha, otholakala esebenza ngalolu suku lweSabatha lamaJuda uyothengiswa. Yikho-ke amaKristu engaligcini iSabatha. Lakhipha ngokwendawo. So abanye bekhuluma lokhu nalokhu, kodwa iSabatha lachithwa kwasekuthiwa amaKristu akagcine usuku lukaBhali okuwusuku lwesonto. Kubhalwe phansi kumaCreeds, hhayi ukuthi into engiyisuse engqondweni. Sekukhona uKristu ngo-October 31st, 1517. Inkolo yobuKristu yaqala kwehlukana kabili. Kwaba nama-Protestant ayeholwa nguDr. Martin Luther waseGermany, kodwa nama-Protestants asengamaKristu. Ngithe uShawuli osekuthiwa nguPawulu akawazi amaKristu, ngoba wafa ubuKristu bungakabi bikho, kodwa njengoYeshua wayengumNazaretha ehola amaNazaretha. Angimzwile umenziwa ethi umthetho kaNkulunkulu washintshwa nguPawulu, kodwa uPawulu akakaze lo mkristu. uPawulu wayengumNazaretha. Wafa long time ago, kungapheli ngisho sekwedlule ngisho u-200 years wabakhona. Angazi ukuthi ababhali beNew Testament bakhohlwa kanjani ukulisusa leli gama elithi amaNazaretha kuMathewu 24:5. Ngoba enkolweni yobuKristu kufihliwe ukuthi uYeshua noShawuli babe ngabaholi bamaNazaretha. Kule ntshumayelo angiwabekanga ama-references ngoba kwezinye izintshumayelo ngizenzile. uMathewu 24:5 uthi
ngokuba le ndoda siyifumene iyishinga ivusa ukwambuka phakathi kwabaJuda ezweni lonke, iyinhloko yehlelo lamaNazaretha. Ungatsonguze ukuthi uPawuli ma wayengumKristu waba yinhloko kanjani yamaNazaretha? uShawuli lo owabizwa ngoPawuli njengoYeshua owabizwa ngoJesus enkolweni yobuKristu akaze ebesenkolweni yobuKristu uShawuli, ngoba yasungulwa bengasekho emhlabeni. uYeshua wahamba emhlabeni cishe ngo-33 AD. Mhlawumbe angazi ukuthi uPawuli wahamba nini emhlabeni, kodwa mhlawumbe wahamba ko-60 AD noma kanjalo. Kodwa ngicabanga ukuthi kwathi angazi noma kwathi ngo-70 AD kulwa amaRoma namalokhoza namaJuda wayesekhona enangazi. Kodwa engikwaziyo ukuthi emva kwaleyo mpi akuzange kubuye kwaba khona, azange kubuye ibe khona inkolo kaJehova. That kodwa emabangeni obuKristu siyayisithi uPawuli washawa ngumbane ezingela amaKristu. Akushiyo ukuthi wayezingela amaNazaretha. Lo wayezingela amaKristu. Uthi-ke umenziwa ngoba angisiye umKristu angingalivezeli iqiniso. Zonke lezi ncwadi okuthiwa zabhalwa nguPawuli kuliphupho. Emva kwaYeshua uShawuli waba ngumholi wamaNazaretha eshumayela ivangeli likaMose. Kwizenzo 28 verse 23 kuthi khona sebemisele uPawuli usuku beza kuye endlini yakhe bebaningi, wabachachisela efakaza ngombuso kaNkulunkulu, wabaqondisa ngoJesu ethathela emthethweni kaMose nabaprofethi. Amen. uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaMose efundisa ngomthetho kaMose. Now Pawuli wafika wavuselela umthetho kaMose. Kwangenzeka kanjani ukuthi uPawulo owabe engumholi wamaNazaretha efundisa ngomthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti bese futhi kuba wuye ochitha umthetho kaMose? Wangakwenza kanjani lokho? Ngoba kubhalwe eBhayibhelini ukuthi wayefundisa ngomthetho kaMose nabaprofeti. Mina ngenza ucwaningo ngalezi zinkulumo eziphambanayo, ngathola ukuthi uPawuli lo okuthiwa wachitha umthetho kaMose wakhiwa ngabezizwe njengoJesus, akaze abe khona enkolweni kaMose. Asazi-ke noma bathatha omunye umuntu bathi uPawuli, kodwa nje uPawuli akakaze abe khona enkolweni kaMose. Enkolweni kaMose kwaba khona uShawuli kuphela. uShawuli esimaziyo enkolweni yamaNazaretha yilo owaba umholi wamaNazaretha efundisa ngomthetho kaMose nabaprofeti, hayi lo owayechitha umthetho kaMose. Asimazi enkolweni yethu, asimazi. So asikwazi ukuthi sithule ngoba sithunyiwe ukuthi siqondise inkolo kaJehova. Ufakazi bokuthi amaNazaretha akaqali ngebandla lakwaShembe, kodwa nebandla likaYeshua kwakungamaNazaretha. Lapha sizwa uJeromu owabe engumfundisi enkolweni yamaRoma ekhuluma kanje ngamaNazaretha angaleso sikhathi. Kufanele abantu bazi ukuthi amaNazaretha akaqali. Kufanele ukuthi esikhathini samanje sike sibhekisise laba bahlubuki abazibiza ngokuthi bangamaNazaretha. Ngisho ubabheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda, ayikho enye izwe. Abasebenzisa iTestamenti elisha kuphela.
kodwa baphinde basebenzise naleli elidala lamaJuda. Ngamanye amazwi ngokobuKristu akufanele amaKristu esebenzise iTestamente elidala lamaJuda. AmaNazaretha akayichithi imithetho yamaJuda nabaprofeti nemibhalo yabo. Njengoba nathi singayichithi. Ngalokho kwenza baba ngabemukelekile kumaJuda njengoba bengehluke ngalutho kuwona. Basho zonke lezi zinto lezi ezifundiswa emabandleni abo amaJuda. Okuhlukile ngabo kumaJuda ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya uJesu Kristu. Kodwa bona bakholelwa kuMesaya uYeshua, hayi uJesu Kristu. Kodwa-ke uJerome wayethi uJesu Kristu. Bafundisa nokuthi kukhona uNkulunkulu oyedwa, kodwa uJesu uyindodana yakhe. Bafunde njengawo amaJuda lawa. Futhi balandela yonke imithetho yamaJuda nabaprofeti babo. Amen. Lezi zinto ngifundela ukuthi abantu abangamaKristu abafuna iqiniso likaNkulunkulu bazi ukuthi bamiphi, ukuthi lento abayenzayo isukaphi. Yonke inqubo yamaNazaretha kaShembe iyefana neyamaNazaretha kaYeshua. Yangimangalisa lento ngoba yafika eBhayibhelini ukuthi kwenze kanjani ukuthi yonke inqubo yamaNazaretha kaYeshua ifane neyamaNazaretha kaShembe. Ekuqaleni sasingekho isithombe sikaJesu, kodwa ngo-1500 AD uPope Alexander VI wamema abadwebi ukuba badwebe indodana yakhe uSizabhoki. Umdwebi owawina ukudweba kahle isithombe sikaSizabhoki kwaba ngumdwebi wase-Italy uLeonardo da Vinci. Lesi sithombe kwase kuthiwa nguye uJesu, sesibekwa ezindlini zamasonto kuwo wonke umhlaba. Ngiye ngizweke amanye amaKristu ethi aphuphe uJesu noma uJesu ufike kuye ngesibonakaliso. Bese ngizibuza ngenhliziyo ukuthi phakathi kwaJesu omhlophe oyindodana kaPope noYeshua omnyama oyindodana kaMaria noJosefa baye babone muphi umsindisi. Ngisuke ngisicabanga. Uthi-ke umenziwa mina angilifihle iqiniso ngenqubo yenkolo kaJehova namaKristu athi akhonza uNkulunkulu. Sonke simkhonzayo. Kodwa amaKristu anenqubo abayinikwa nguConstantine. Kodwa ngokucabanga kwami abantu kumele balazi iqiniso lokuthi abezizwe bagange kanjani ngesizwe esimnyama ngokusikhonzisa inkolo yabo sichithe eyethu. uYeshua kwakungumuntu omnyama. Ngisho iDNA iyakufakaza ukuthi amaLemba, amaNegro nabantu noma amabantu bayinzalo kaJakobe noYeshua oyiyo. Njengomfundisi owathunywa ukuba ngivuse ivangeli lenkolo kaMose, nginegunya engilinikwe ezulwini ukuthi ngiqondise inkolo kaJehova njengoba yalethwa emhlabeni nguMose. Ngiphikise labo asebeyihlanyekezela, bengaba ngamaKristu noma bengaba ngamaNazaretha. Uma nje behlanyekezela inkolo kaJehova kufanele ukuthi ngiyiqondise lokho ngoba ngithunywe ezulwini ukuthi ngiyenze. Ngithunywe ilapho eyavela khona.
Akukwazi ukuthi ungathunywa nguNkulunkulu ukuba uqondise inkolo yakhe bese futhi uzolawulwa ngabantu ukuthi umsebenzi owuthunywe ezulwini kumele uqhube kanjani. Okumele amaKristu namaNazaretha bakwazi ukuthi ubuKristu nobuNazaretha ama-sister churches enkolo kaMose. Ngoba inkolo kaMose inkolo kaMose inkolo yokuqala sonke esisusela kuyo. uYeshua noShembe bayizithunywa zikaJehova. Angikholwa ukuthi amakholwa ayazi ukuthi isisekelo soKristu sithini. Nansi ikhidi efakazela lokho. Ngiyawemukela onke amasiko, imicimbi, imithetho, imikhosi yamaRoma, iminikelo, imithandazo, ukuzihlanza ngamanzi, ukungcwelisa umpristi omkhulu wamaRoma uPontificus Maximus. Nikhumbule ukuthi ekuqaleni ikhidi lithi siyawachitha amasiko nayo yonke into yamaJuda noma amaHebheru. Manje lena ithi siyawemukela amasiko esizwe samaRoma. Ngamukela nomkhosi wesabatha likaNkulunkulu oyilanga, iSol Day noma iSunday. Ngalokho usuku lwangesonto olokukhonza uJesu Inkosi, njengoba bekade lwaziwa ngokuthi usuku lwenkosi uBhali. Uma uBhali ekhonzwa ngalolu suku ngoba eyinkosi, kanjalo noJesu ukhonzwa ngalolu suku ngoba naye eyinkosi. Le nto ayikhulunywa yini? Ikhulunywa amaRoma, ibhalwe phansi. The only difference ukuthi mina ngifunda ngesiZulu ibhalwe yabhalwa ngesiLathini ikhulunywa lesingisi. Abantu abamnyama abazi ukuthi bachitha isabatha likaJehova ngoba bemukela isonto likaBhali. Uma amaKristu ungatshela lokho bengakuthuka, kodwa kubhalwe yiwo amaKristu. Kodwa ngenxa yokuthi abantu abamnyama abafundi, iyabethusa into ekubafela. Mina-ke ngiyafunda ngoba ngifuna ukuthi ngifundise into engingayazi ngithuthuzele. Ngamafushane nje siyakwemukela konke okuyisikompilo lamaRoma, imigubho nemicimbi yabo siyakwamukela kule nkolo entsha yamaRoma ebizwa ngokuthi ubuKristu. Amen. Amen. Futhi-ke umenzi angiyazi into yokukhuluma. Angiyazi. Uthi-ke umenzi wathina ukodwa esikulindele kumuntu ongayena umKristu nongayemukele inkosi uJesu njengenkosi nomsindisi. Yizo lezi zinkulumo esizejwayele zokuthi ukhonza belungu, izingqondo zenu zibhekwayo, nokhonza umuntu omhlophe ngenxa yokuthi you-are colonized ezingqondweni. Ngeke thina sikhonze iJuda, thina singamaZulu, sifuna uNkulunkulu wethu, thina maZulu, noNkulunkulu wama-Afrika, ngoba thina singamaZulu. Konke lokho kwemukelekile. Lezo zinkulumo ezinjalo zamukelekile ukuze kahle. Lezi nkulumo ezikhulunywa ngamaNazaretha zamukelekile uma zikhulunywa umuntu ongayena uMkristu, zamukelekile kumaKristu. Ngoba onke lawo mazwi uma usuwaqoqa aqonde into eyodwa ukuthi uJesu akuyona inkosi yakhe. Amen. So yonke lento ekhulunywa ngamaNazaretha ukuthi uJesu umlungu what not, uthi-ke umeziwa wemukelekile kumaKristu.
ukuthi amaNazaretha ethi amaKristu a-brainwashed ngoba akhonza uJuda, akhonza iJuda, akhonza umlungu omhlophe. Kwamukelekile kumaKristu. Lo mfundisi uhlakaniphe kahle. Uthi amaNazaretha akashumayele into engumbhede ukuze eqhubeke nokuba yinhlekisa emhlabeni. Mina ngiyeke le mfundiso ezwakala kubantu bonke. Okuliqiniso ukuthi umenziwa uyalijabulela leli vangeli lamaNazaretha lokugxeka uJesu ngokuthi ngumlungu, ngoba libonisa ukungazi lutho. Kodwa leli lami limphatha kabi ngoba linobuqiniso, liyalaleleka, livula abantu amehlo. Ngakho-ke angiliyeke. Can you imagine that? Can you imagine that? Ukuthi amaNazaretha akaqhubeke eshumayela ngaleli vangeli lombhede lokuthi uJesu umlungu, uJesu yiJuda. AmaKristu akwemukela lapho. Kodwa leli esishumayelayo eliqondisa indaba kaNkulunkulu kusuka kuJehova kuze kube namhla alemukelekile ngoba livula abantu amehlo. Njengoba ngikhuluma lapha enkonzweni kugcwele amaNazaretha asuka enkolweni yobuKristu. Abanye ngodokotela bemfundo namhlanje. WayengumKristu osindisiwe. Yayeka phansi wayibona ukuthi ayikho la. Ngoba wafunda. Hayi ukuthi wayisiwa yisu. Wafunda wenza ilokhuza ucwaningo wayebona ukuthi lento engilandelayo yikho nansi into ekhona. Hayi ukuthi wavele wayeka nje ngoba isizwe sihlabelela. Cha, wafunda. Noma ngabe angithunyiwe ukuba ngishumayele ivangeli ngokukhonza uJehova, okulivangeli elithinta wonke amakholwa, mina angikaze ngisuke epulpit ngiyongena ebandleni lamaKristu ukuyoshumayela khona. Kodwa okwenzekalayo ukuthi ngenkathi ngishumayela, intshumayelo yami iyaye ithathwe ngabantwana bayifake kwi-page yami, bese abantu beza kulo bezolalela le ntshumayelo yami ekwi-page yami. Intshumayelo eyodwa iba nabalandeli imvamisa abangekho ngaphansi kwa-10,000 eyodwa. Uma ukushumayela kwami kungafanele kuziwe ngamaKristu, lamaKristu ayizinkulungwane asuke eyilalelelani le ntshumayelo, ngoba umuntu ulalela into oyithandayo. Abantu abaningi abakuleli bandla basuka emabandleni obuKristu. Ngabe yikho lokho okwenza ethi umenziwa angashumayeli imqondiso kumaKristu? Ngamanye amazwi uselwela ukuthi ma leli vangeli landa amaKristu amaningi azozala. Ngendaba namaKristu mina ngoba mina ngifuna umuntu mina ngifuna ukuthi abantu ngibasezulwini. Anginendaba ukuthi abantu baningi kangakanani, kodwa uma kukhona umuntu oyizwile indaba kaNkulunkulu, wawugcina umthetho kaNkulunkulu, wangena ezulwini, kobusiswa mina ngalokho. Yilokho mina ngikwazi ngoba mina ngithunywe ezulwini, ngithunywa ngomuntu. Into engiyibonayo menziwe ukuthi kuyakuhlupha ukuthi kube nebandla ebandleni lamaNazaretha elivela nevangeli elamukelekile kubo bonke abantu abahlakaniphile, kuhlanganisa namaKristu. Ngoba wonke umuntu ohlakaniphile akakwazi ukuthi le nto engiyikhulumayo imbhede. Ngoba yonke into engiyikhulumayo ngiriseshile, nama-references
aseyincwadini nasemlandweni yenkolo yamaKristu. Kodwa ngenxa yokuthi amaKristu abantu abamnyama abafundi balalela noma yini abayitshelwa umlungu. Manje abantu sebeyaqonda ukuthi okuseqinisweni kuyinkolo elwa nenkolo kaJehova. Manje abantu sebeyaqonda ukuthi okuseqinisweni ubuKristu kuyinkolo elwa nenkolo kaJehova. Lokho kwenziwa ngamaKristu. Lokho kuyangihlupha njengabafundisi bamaKristu, ngoba sekuyacaca ukuthi ngiqhuba ivangeli elinenhloso yokuqeda inkolo kaJehova, njengoba lamaPrisi ekuchaza lokho. Ngicela ukuthi sonke silandele ivangeli likaJehova njengoba lalethwa kithi ngoMose entabeni yaseSinayi. Inkosi ibusise lokho enikuzweni.